Yini nifuna? Son, kanti kunjani? Umuntu omdala sanibona. Ninjani? Okay, ngicela sihlaleni la phansi. Okay, asikhulumeni Karen. Ngicela bengazi ukuthi baba umama sohlala nomuntu lana. 10 years mntana sekhaya. Unomntwana. Ungasebenzi. Noma bakho uzushonile akazange azomncwaba simazi ukuthi ubusini nangisi ushonile kwayena. Inkinga yilapho ukuthi ngamshiya. Mina dala. Mangithola imali yomsebenzi umama sekhaya ngahamba ekhaya. Imali isekhona kodwa yena umuntu omdala. Bafo manje ngizama kahle sengishayekile nami ukuthi ngcono ngibuye ku la engiqale khona izinto zami. Usunami ixesha lingakanani? Unexesha lingakanani usukile? Mina 10 years. 10 years umuntu omdala. Ngamshiya nengane. Bafo njengoba ngibhalile lana kuwe ukuthi ngicela uncedo. Molweni manje sibulisela lapha kunonke emakhaya. Lami igama ngu-LAVAWS Pronounce Lovers inkumkane abandaziyo banibiza ngo-Mr Nzokulayita umshanami. Well guys, namhlanje sibhalele ngibaba lana. Ubaba uthi unengxaki khona kuye kwenzakala ukuthi kwenzakala izinto ezayenzakala iminyaka edlulile wagcina engasahlali nomfazi wakhe. So manje ngokwenzakala kwempilo sekafisa ukuthi ebuyele eyohlala nomfazi wakhe because washiya nezingane lapho. Sathi baba ungawari sokunceda thina siJozi Bioscope sibone ukuthi singancedisana kanjani. Umuntu omdala kanjani? Khona kanjani? Ngiyaphila umuntu omdala. Bengicela nje ukuthi umuntu omdala ezintroduce ukuthi igama ubani kwayeke wayisibhalele namhlanje la kuJozi Bioscope. Igama lami uNhlanhla okaVilakazi. Ngibhale ngenkinga engingaba nayo before but manje umama sekhaya. Inkinga yilapho ukuthi ngamshiya. Mina dala. Mangithola imali yomsebenzi umama sekhaya ngahamba ekhaya. Waphuma ekhaya? Ngaphuma ekhaya. Ngahamba manje. Wayaphi umuntu omdala? Umhlaba mfethu. Nomali isono. So uyohamba wahlala nomunye umfazi? Manje ngibuye ekhaya. Iphi yona imali umuntu omdala because manje ngiyibona that's why bengithi ngicela ibag yakho uyithathe just in case masingakhulumisana nomama sizwane uvela usala uhlala uyabo. Uthi ngibona nezinto eziphethe umuntu omdala ukuthi akusizi izinto ezibukeka zidecent. Imali isekhona kodwa yena umuntu omdala. Bafo manje ngizama kahle sengishayekile nami ukuthi ngcono ngibuye ku la engiqale khona izinto zami. Ngiyathemba noma masekhaya mebuzongizwela ukuthi umhlaba lo. Usunami ixesha lingakanani? Unexesha lingakanani usukile? Mina 10 years. 10 years umuntu omdala. Ngamshiya nengane. Ingane. Hayi ingane eyiwani. Ingane and bafo njengoba ngibhalile lana kuwe ukuthi ngicela uncedo. Uncede ngoba mangaya ngi1 so angeke angizwe kahle naba ngubani umuntu omdala. Ayangithi asijajani la eshowini kodwa siyancedisana. Kodwa nawe umuntu omdala ngoba ngiyakholela ukuthi le mali angithi uthe usebenza bawuhlala nayo manje seyiphuma le imali so ucabanga wena wavela wakhohlwa nezingane zakho ezizalwa wena. Nomfazi umuntu oyena okudala egudla nawe nisehla nisenyuka ngempilo wena mase uba right wa decide ukuthi uyeka phansi yonke leyo nto uhambe uyodliwa ngabantu ngaphandle. Kutomdala njengoba ngibhalele wena mfethu ngiyawazi amaphutha wami. Yebo bafo and nokubona nami ukuthi hayi kuyancedakala mos abantu. And even naba sinceda umuntu omdala kodwa la ekhaya asipromote lento siJozi Bioscope ukuthi mawungumuntu ukuthi uphile mhlambe mase uphunyeleza imali ugcine so neglect ifamily yakho ngaleyo ndlela because labantu babe khona before le mali bekhona ngithi nomama bekakuthanda before ube uphunyele nalilezo imali. So manje wena mase uphunyela imali ayikuthi siyayipromote lento but ngoba sithi sokunceda namhlanje kodwa sesenzele izingane ozizalayo yabo just in case mangabe zizofuna ukwenzela amasiko nani zazi ukuthi ubaba usekhona kwaye kusaphila uyabo. But asipromote umuntu omdala sisho ukuthi makungenzeka ukuthi uThixo because wonke umuntu uyayideserve second chance in life yabo
ayisisho makungenzeka ukuthi uThixo ekublesse futhi again ufumana omunye umsebenzi usebenze kakuhle ubone usuzomshiya umama yena usamthanda okanye usuziswa isituation ukuthi awusenamali. Ngisamthanda yena iqiniso ngisamthanda. Angaze ngangamthandi. Ngisamthanda ngibhalele wena lapha. Ayingakwazi ngiyakuthemba mfethu. Ukuthi singayinceda sisolve le situation. Ngabonga futhi nina nijozi ningincede bafethu. Mase Jones yona iyangixaka king yami because manje uyakubone umama wehle senyuka noTapi before ephunyele ile imali. Seyiphumile imali uDase sekadliwa umhlaba uyayibona ukuthi ibhlungu kanjani. Mina ngikhola ubafo manje sathi samthanda mama. Yilento nje sithatha sokuthi kuhlwa kuqoqile ba. Khona sesithi kuyokuqoqa ukuhla. Yebo ngiyavuma. Yilapho akufanelanga phela sikumele noma sibona ukuthi wenza into wrong. Eninyembezi zomuntu aziwele phansi. Uyayibona. So mina bengingathanda ukuthi noma abuya kumama anything azoyikhuluma kuwe wena uhlezi uphansi ngoba umuntu omoshile. So fana nejuba eliquthiwe manje uhambile ubuyile so sihlekisa ngaye futhi noma ngabe mhlawumbe kanjani kodwa ukushiya abantwana mfethu kwakungasi right kodwa ke njengoba ilida yami isithuma ukuthi asiye siyozama asiye siyozama ngicela nincedeni bafethu umuntu makawila akagxojwa. No umuntu omdala singaloko esiphozisa amaseko kodwa kukude ongakanani lapho singakhona Akungapha. Akho kuthi okay Akho kude kakhulu nje. Ithi sesifikile nje just nje. Elire ngicela ulokhe eqala ulokhe uzosithola ngendlela no cause wena time ingivisa ubhlungu lento yona ngoba bengishilo naseqaleni ukuthi hayi ukuthi uyayipromote kodwa ufana notata kumina ufana nobhuti kumina ufana nomalume kumina angeke nami kungijabulisa ukuthi ngikubone utatalaza estratweni uyazi ukuthi bewunomuzo khona uyabo nezingane nazo cause ngiyafisa nami ukuthi kuyo yonke into eyenzakalayo elifeini cause nokwenzeka lezi zinto guys and I always tell people ukuthi no matter what guys nabo ungavelelwa into enhle kanjani elifeini don't you ever forget where you coming from, don't you ever forget abantu ostrugglishe nabo before ufike kule moment okuyona cause if you do that uzokuhamlisha umhlaba ugcine sofana yabona kule situation osokuyona manje baba sokumhlaba odila nawe yabo ngoba uNkulunkulu uyakunikeza ephinde ekuthathele mayingabe awunambulelo uyayifumana lento and I feel like and ngifuna ukuthi wazi bafo ngilimele kakhulu kakhulu mfethu angilali kahle ya angilala ngikhongilala ngikhoni imali ayisekho kulana ke kwami ne okay anosonge ngicela ukuthi mfethu njoba ngubhalele ne ube nawe no ngizokwenza konke okusemandleni ngicela ungincede mina ngibhalele wena uncedo mfethu yena ngizokwenza konke okusemandleni ngiyathembisa kakhulu mfethu singakangeni singakamboni umama ne bengicela ungincede mfethu sokwenza konke ngikuthembisa nami umuntu omdala sokwenza konke okusemandleni kodwa if maniphuma lana sibe sinceda ke yebo kodwa angithi isinqumo ngeke sithathwe yimina umuntu omdala kodwa nathi sozama la isizama khona ukuthi sibone singaya umuntu omdala singange cause uthe baba ngizokhuluma ukuthi wena usuke kusaswe umkhukhu lana manje masokukuhle kanjena uma ucabanga ukuthi uyozenzele yonke lento bafo angazi kahle azi ukuthi kuhambani ngoba vele ngagcina nawo umkhukhu lo wafakwa yimi lo mkhukhu lo lapha emuva lo manje masokuyindle phelele nje kanje hayi bafo hayi kodwa angazi sinokha because awazi nawe ukuthi bengize unokhe naku nokha mina otherwise qoqo ubani sanibona ubani lo yini manje ubani amakamera yini nifuna osani kanti kunjani umuntu omdala sanibona ninjani amakamera siwafuna okay baba emani yini kwenzakalala umuntu omdala hayi asanga ngokulo baba ethobeka ubani lo otho ubani lo uzabani after isikhathi
Yabona phaka wena. Okay baba. Ubani lo? Okay bengicela Ubani lo? baba yo ningaze ngichithe Manje ngithola nje. Okay ngicela sihlaleni la phansi. Okay asikhulumeni Karen. Ngicela ngicela ungizele nalesa situlo king yami. Baba ehlisa umoya mntu omdala ehlisa umoya. Aselanga ukulo angithi aselanga ukulo. Hey baba, ubani lo? Manje uzolo ubani awuna right Ubani lo mabheki lo. baba Mama wathulani? Theko baba kabhoya amasimba wena. okay Yamazi ubhoyi ngicela wena. sihlaleni la bantu abadala ngiyacela baba ngicela siphumele ngaphandle Ubani lo? baba ngiyacela Indoda la. okay awuna right ukuthi ubuze uthi ubani indoda umuntu omdala mama ngiyacela baba ngicela nje Ubani lo? Ngifuni namakhamera, ngifuni ikhamera la kwami. Ngicane baba. Bazosifisa ngeke siphume. kanqali baba sithengani Ubani lo? okay baba ngicela uzokuchaza yo Mr Paul ifix ngicela uyibeke mama ngicela sihlaleni ngiyacela hlaleni phansi baba Ngiyamtshela behavior because Amtshele kuqala kwenzakalani. okay thina siyiJozi Bioscope baba sihlelo nje lo hambo linceda abantu emphakathini bengicela ukuthi sihlale phansi sikucacisele because manje Ngicela untshelele ukuthi wenzeni. okay Kusaze la. ngicela sikhulume sihlele phansi ngiyanicela abantu Ngijwayela wena. yabo ungacabani nomfazi wakho ayikho le umfazi wakho Wena ngijwayela wena. Ubani lesipele? Boy sifuna 10 years. Nawe kwathi umuntu Ubani lo? ungalokhu umchaza nawe asiphume Ubani wena? Ngicela uphume. Ehle ubani wena? ngicela uphumele ngaphandle Wasifisa sibuyele mama Ima kancane ngikhuluma nawe, ngakhuluma nawe. umuntu omdala ngicela sihlaleni lana abantu abadala phansi Hayi nisibizele umuntu ozosilwisa asikhome. never angithi manje Nginyawo ngihlali. uma ngeenyawo umuntu omdala Ngihlali. ngeke phela sihlonipha umuzi wakho Angikhuzeli nangambala. ozala Bambani yena omdala kuzi uyosilisayo. baba Mr Paul amazaza wakho Mr nakanti kulelani nilelani bantu abadala ngicela hlale phansi ngicela hlale phansi Uzohlala eceleni kwami. baba ngiyacela Impahla zakho lezi. Wala simuza ukuthi uthini? labantu bazohlala phansi ma ngiyacela us understand yehlisa umoya Check wena. Hamba kwa. Ngamaniki 10 years yonke. Yo, ngicela shisha nomntana wami uzobuya esikolweni. Angifuna kubona yonke into yenza. Thandwa sami mamele. Sakho 10 years wahamba 10 years. Kanti mamele. abantu abadala ehliseni umoya Somamela ubhuti. ngiyaxolisa sanibonani Yeah. baba bengihlonipha nje ukuthi singahlali phansi ejaradini lenu yabo ma ubaba Ubani? ubaba ubani Umuntu wami lona, indoda yami engihlala nayo la. Eyondla umntana kalo. Ngithulani mina igama lami. baba Thulani yazi lana sibhalelwe ubaba lana ne esithi kunenkinga ubona nje size namabhegi wakhe nje kanje yabo so uthi kunenkinga bekathi engathanda ukuthi ebuyele enganeni zakhe futhi ma After 10 years. Ubani ingane yakhe lo? Unesibindi, yazi unesibindi. Wena futhi sekukathenga ikhimbi wena. ungamluyisi yabo angiyethasela Wathenga ikhimbi wena. Uyabaza mntana bebedlala. Wathenga ikhimbi wena msuni wakho wena. Yabazi lama room ayenze ubani wena msuni wakho wena. Ushiyengana kumkhukhu la benga imikhukhu kungapheyivanga phansi lokho kuzwangezela yonke into nabantwana bakhe 10 years anemali akuselfish shame unesibindi nokuthi ama-director uyawazi Baba bengizocela uncedo. njengokulwa nje baba ngiyacela ehlisa umoya Thulani uyahamba nje nayo manikiniki yakho amabhegi okay bantu abadala hayi ukuthi mina bengazi ukuthi baba umama sohlala nomuntu lana cause 10 years mntana sekhaya unomntwana yeah ungasebenzi I understand you usile lo bhuti shem Uyaphi lo? hamba kanje langa sonke istory wahamba la enemali yaphumelwe yimali abamnandi Uyazi ubhonga kanani manje? noma bakho uzushonile akazange azomncwaba simazi ukuthi sina ngithi ushonile kwayena Uyazi ubhonga kanani wena? Yamazi? unesibindi shem baba nina senazi ingane zenu Ngicela uncedo la. akusukuthi uzokucelile ngoba uyalwa wena Ngoba ngize kuwa ngithi. uze kimi after how many years Uzenzani? Bhuti omdala. Ngimangele yindle. Mamela ke bhuti wami. yayehlisa umoya ungamnaki lo muntu lo uyahamba nje Manje mangithola umama nyakokota phakame le engamazi. Phakama bani? ehlisa umoya Phakama bani wena? ehlisa umoya Uthi kuphakama bani? Angithi manje Ubani wena msuni wakho? wena.
Ngeke vele uzumazi. Nomntwana wakho engaqhamuka manje ngithi mkhombe ngeke umkhombe. Bafo, yimi engibize wena. yiko engizama ukukwenza baba ngizama Mama ukum-understand sendlini. Abilisa manje. Simiyekele okay uzohamba baba okay asenzeni kanje okay mina bengazi bantu abadala ukuthi umama sekamove on nawe baba sowenze le misebenzi emingaka Nawe inkinga which is I yakho. appreciate ngoba ingane ayilambanga wena ubukhona throughout everything. Umntana ngimthola mncane le nje ihamba ekudala le nje angiyazi nokuyazi mina le nja le. Angiyazi le nja le. Ngimtholela umntana lona ngamkhulisela nabo nencusi yakhe uboy lo wathi uboy amazi uboy wena. Ngiyangamkhombe lokumkhomba mina. Manje uboy uva ngekari yami manje uya uba la estradini ngekari yami ngimbhayela ikari uboy. Wena bowudla nabantu ohamba nabo hamba nemali. Uboy une room manje yimi. Mongambuza ukuthi ifamily yakhe uyigcine nini? Kwashona umama wakhe bayeka khona semncwabeni unesibindi. Itakweni ukutawa le Usathatha nja. iplug kushukuthi. Uthatha iplug mawuzala. Okay bantu abadala Amabhekinyana sinazo yini yona le. mina ngisho abantu abadala bengasho ukuthi bengazi ukuthi le situation seyikanje ne but bengicela if kuyakhonakala ma ukuthi hayi ukuthi baba sithi akeze lana ezohlala lana sizomtholela indawo yokuhlala simtholele namatohwana but bengicela ukuthi ebe part of ingane zakhe at least ke Kwamanje futhi ngeke lokho ungihlukumezile lo. Azimazi. Ikhulisa umntwana ngiwana hambe nemali. Lo muntu azangathini Mina isithombe. ngikushonile nokushona. Yikho ngithi nje asheshise mina ngifuna abuye ukhona wena la. Azimazi ubani lo? ozazi wena ubaba wengane Yebo, ubani lo? Mbalekela isupport wahamba uhlala namantombazana unemali. Bese uzo Uya ngamangala mangangena athole ukuthi uyathi ubaba. Angimazi lo. Mazunginyawe nezo. okay khulumana asela ngokuthi sizona Asili la. siyaxolisa Emanisa kwami lana Ufuna nizela ini? amakamera la. Ngifuna uxolo. Ngize ngoxolo la. Asidingi thina uxolo lakho. Lithatha ixolo lakho namabhegana akho niphume nawo. Ngixolele Out. ema wengane zami. Noma ungaguqa noma ungakhala right. Ngambona lo doti lo. abantu abadala nina niyala okay ma ngicela ukuphinde sibuyeke ngenye imini esenihlisa umoya Ngambona lo doti wa. Lo nje uzongisela i-high blood ngilale esibhedlela ngishiya umntana amanganamama lo bhuti lo. Yabona ukuthi vele vala thank you Mr Jones vele uvale ngasaphuma yeah siyabonga cause ngathi inkinga le mama sikhuluma nawe la sicela ukukhuluma ayikho into engizoyimamela ungangithinti. baba Uthola bami lana ngizomnyela. okay excuse Ngizomnyela la kwami. baba Kuhlungu ukukhulisela omunye umuntu abantwana yena abhiza agalavanza. kahle ngiya understand okay baba if is it possible kodwa ma ukuthi umvumele ebe part of ingane Ngeke ukuvumela kwami lo bhuti lo kusho ukuthi mina ngizoshona ngimele inhliziyo ngishiya umntana amayi1. Ngiyabonga. Isithandwa sakho ngakhathi udla imali boyidla nabo bani? ngicabanga ukuthi sibuye right okay samena ngeke iphele le okay ngicela Mr Jones thatha okay ngicela uthatha ama number Mr Jones Mr Jones ngicela uthatha ama number wakhe sizobuya sokhuluma sowehlisa umoya siyaxolisa bese ungazelanga ukuthi kuzola thina la bese ubaba usibhalele ngoba ethi kunenkinga yabo ufuna ukubona ingane zakhe ufuna ukubuyela ekhaya bese ngazi thina ukuthi umuve on thina sokukhona wena empilweni of which siyabonga baba ukuthi ingane uyikholisile Beka ke lavasi ne. Thatha le ntwana yini iplan njale. Thatha le njale ukhiphe la kwami. Ukwami la khipha le njale la kwami. yebo kodwa ngiyacela Angilwi nawe. yebo ngiyacela mawuthola isikhathi umuntu omdala usivumele at least ebe part of ingane uyazi ukuthi kungenzeka sometimes uthi Azimazi iphathinyane amasiko Phathiyani ngoba azimazi. Njani uzohlukumeza abantwana bami? So si right angekho. Si right angekho. Phathiyani engimele ngimnikele. okay singaphinde sibuye ke thina Singaphinde sijoze ngibuye bicycle la. not asingeke sibuye naye sobuya thina Ya ningabuyi naye ibuyani nini? ya sizobuya Yena ningabuyi Into naye. esifuna ukuyenzela. Sifuna ukuthi umntwana asikhethele yena because ekugcineni yamfuna ubabakhe. So at least asikhulumisana thina nani nomntwana. Bhekani la. into engizama Bhekani ke. Bakhe washona. okay So asenzeni angifuna nje umntana amaphatha yikhanda lo baba lo onamabheki akhe. Zoringa nemedia mina ne. Yeah. Khona ukukhuluma nomntwana sisonke la endlini. and uyasho ukuthi uhamba nephoto I'm sure kukwenzakaleni kwayenzakalani. lenja khona Alright. yeah sizophinde sibuya ngithi Ya lenja lengizi ningezi nalenja. yebo siyaxolisa umuntu omdala Wena hamba nala mabhekana wakho wena. hey asambe no siyaxolisa ngiyaxolisa baba because manje asambe ish Check. angithi manje uyabona ukuthi abena bengazi baba usekamuve on lo muntu uyabona ukuthi manje le ndoda eyona yakhe Lava lo ngimazi lo muntu mina abafo. Angimazi lo doti lo. Mr ngicela umfake Makakhoshelo. lazi uyambona ngathi ubudlile nyana hey mina ngiyazi le
Hayi guys niyabona nani into eyenzakalayo la and mengitshela ukuthi hawu and uba futhi kamuve usisi sekamuve oni and I'm just glad ukuthi at least uthola umuntu okwazile ukuthi bekhulisa ingane ebobabini so into soyenza thina soqhubeka sicenge just in case ukuthi ubaba ngoba ngiyabona isituation the way ngakhona and nami bengisho kwasiqaleni ngithi ubaba wrong ayikuthi ngiyayipromote lento ukuthi ngithi baba sizokuxolisela because manje you are right you are okay you did the right thing by ukuthi uhambe uphinde ubuye ngokusobuya ungasenamali he was very wrong angeke uneglect abantu umndeni wakho just because now so you have money just because now so uphunyele imali uhambe yodliwa yifebe lena ubuye so ukhathele so ufuna ukuzocela uxolo ngoba imali seyiphelile so into soyenza somncedisa ngoba umuntu akalahleli isiganga singabantu siyancedana ngithi ukwa kwendoda kuvuka kwenye indoda ngoba manje niyabona isituation ekhona njengamanje is beyond us so soqhubeka communicate nayo sisi just in case ingane mazizofuna mhlawumbe into efana nekhaya into efana nobaba I mean amasiko into efana naleyo iyazi nomndeni kababa into efana naleyo bekwazi ukuthi bevakasha into esifana nalezo ngiyanithanda nonke lapha emakhaya macabanga ukuthi nawe nambukelo nenkingo onayo ungalibali ukuthi usibhalele Jozi Pescope tosiwo ungalibali nokuthi sifollow inkundla zethu zokuxhumana sikhona lapha ku TikTok yonke indawo we are Jozi Pescope ungalibali ke mbukelo wami ngikuthandayo ukuthi upress usubscribe ushare nama videos wethu ezokwazi ukuthi efinyelele nakwabanye abantu abadinga usizo la ku Jozi Pescope ngiyanithanda nonke lapha emakhaya and I'll see you guys on the next episode. Tata